Sanibonani babukeli beZulu Studio TV. Igama nguzama Ngubane, but abaningi beni bangazi ngo-short Shandes. Kanti-ke namhlanje ngihamba nobhuti wami uMongezi, and we are the presenters of Zulu Studio. And namhlanje our guest is NKR, which most of you have seen in music video yakhe shoot up on channel. Oh, so Mongezi, I'm blowing it over to you. Okay guys, ngigama Mongezi, Buthelezi, sanamukela kwesinye isiqephu se-Getting to Know Your Artist. Namhlanje ke sino NKR la e-studio. So NKR ke asichazela igama lakhe ukuthi uphuma kephi kanti futhi ke bamazi ngobani bani. Alright, thanda ukubingelela kunina, ngibingelela ababukeli lapha emakhaya. NKR igama lakhe ungayiso Nkosinathi Mkhize, but ngibize ngomfana ibonga embili ngoba ngiyimpilo ngonabaqulu. So yeah, umfana khona la endaweni. Yeah. So ubhuti wamkanyiso ukhulele kuphi kanjani ngaphansi kwekhaya kanjani? Ngikhulele emakhaya awu2 mina. Ngikhulele eZongela bese G.T.K.Y.A inhlungwane. So ngibe ngishintsha la ngihlale la bengibashintsha. So beku right uthando bengilithola, even namanje ngisalithola uthando. Right. Akasitshele kubhuti NKR ukuthi yena uqala uculo wacula nini, waqala noculo futhi wayicula nobani nokuthi igroup noma ukuthi wakuyigroup awukugroup nobani. Umculo nje into engiqale edala ke before ngize ngisho ukuthi ngiqale nini ukungena like ngibona ukuthi ngiyacula, but umculo ngiqale edala ekukhuleni nje bengenza izinto like benginokuthenga ama-empty cassette yabo, ngitape ama-track ingoma edlalayo esoyitraina ngaleso sikhathi. So kakhula ngase ngibona sengiqalayo nami ngingena ka high school ngabo no ake ngizama ukuthi ngibe ngiqala manje ngithi mangiqeda isikole kube sekhona engikwenza. So ngaqala ngo-2010 I was doing grade 8. So yeah, ngicula egroupini le-gospel then ngase ngiyokuze kufika manje. Okay, from 2010 up until 2015 lapho thina sesazi khona NKR. Why the transition from gospel to what you do now? Ngokubuka kwami kusuke kwaba isilek yelikhunjana music la uLundi, because ukubalekile thina besenza ngokubuka la uLundi vele betrenda kakhulu igospel. Abaqhawezulu, have uSambulo, have ubani nobani. So ngaleso sikhathi kuye kwatrenda yona igospel, so ngabona kuyinto eyona right ukuthi ngiyenze. But mina ngokwami ngithatha ukuthi ngiyayiqeqesha ngoba industry iyashintsha. Lo nyaka kuba yilokhu, ngonyawuza kuba yilokhu, ngonyawuza kuba yilokhu. So wathi makuqala ke kuvela amanye ama-artist Afro House ke iyafana negospel because sisicula. So singa-rhyme, so singasho amavesi, so sicula. So ngabona ku-easy ukuthi akhe ngacula ngoba okubalulekile kusuke kudlala lezi zinto ama-strings nani. So ngasithi no, hayi ngizame ukuthi ngifikisaphi nangenhlahla ngithandayo. Yeah. Okay, ngoba unesikhathi sidanga mhlawumbe ucula sola 2010, iziphi inkinga mhlawumbe usuke wabhekana nazo emculweni wakho nakho ukushintsha nje ukuthi ushintshe from gospel uye kwi-Afro House? Iziphi inkinga usuke wabhekana nazo? Inkinga ke mangayibala from kusuka u-2010 until 2015 because ngiyenza music ngo-2010 aqeda 2015 lapho ngoba sasibe kwi-gospel group ke into eyisenze ukuthi vele masiku-gospel asifani njengoba sila asifani, uMongezi usisteri ivision yethu ayifani, ukuthanda kwethu izinto akufani. So abanye bangena ngesimo sokuphoqwa mhlawumbe abazali ukuthi no ngena laphana ngoba group leyani iphethe ingane encane zingaye egangeni. So besinalo challenge ukuthi nahla bese thona Mongezi sikwi-group, wena awuthanda ukureheza namhlanje, mina ngiyathanda ukureheza, naye uyathanda udamanje hlohlo ukuthi ngareheza. So bekuba lawo ma-challenges ukuthi no asithanda izinto ey'fanayo. So ngagcina sengilekhaya nami ukufocusa ku-gospel ngayeka, ngaqeda i-matric ngenza ezinye izinto. Kwabuya lento yokuthanda umusic ukuthi no phela music ngiyawuthanda, so ngase ngenza i-Afro House nakhona it was not easy yabo. So but now izinto ngithanda ukulunga. Umuntu owakusiza ukuthi uze uqale uyiqhubeke ivision yakhe ye-Afro House kwakuba ngathini khona imanager enginayo, but masingaqala nje la ngiqale khona ngiqale i-Afro House kwaba abantu abaseduze nami okuyibona abangipha amandla, because kubalulekile ukuthi uthando uqala uthole around wena before uthandwe ngaphandle. So kwaba abantu enginabeduze engabazisa umsebenzi bangikhuthaza, bangisupporta, bawushare music kwabanye nabanye. So
ngathola lapho-ke amadludi no athi ngiyiphushe ngamandla le nto shuthi kahle into ekhona into ebonakalayo so yeah ngoba izinto ziyahamba. Okay, kuma-artist akhona kwi-gospel noma kwi-afro house ubani uyena nje uthina ubukela kuyena noma i-role model yakho kulaba abaculi asebekhona asebedlondlobalisile i-popular yabo nomculo? Yazi vele sithathe ngo-2017 as much ngoba sila singo-NKR i-gospel bekuyi-past. Manje bakhona baningi abaculi mina ngiyengakhethiwe ukuthi na ucula i-afro house uculani, ngithande indlela abaphusha ngayo indlela abenza ngayo so ngiyithande-ke unlike music uyena oqala vocally engathi ngibokela kuyena yabo even kwisitayela but yena mangasithi but kwezinye zezinto ngibuye ngitshontshe nalapho komampintsha ngoba abantu asebe-established abakwaziyo ukuthi mabenza into ithandeka ama-strategy to push ukuthi amampintshi wenze kanje so namathi ngizama ukwenza kanje if kungikusebenzela so which means umampintshi unalento engiyifunayo engisizayo so baningi ngeke ngibabale bonke but ithunje umampintsha unakha uskido nababusomnandi angeke ngimshiye-ke even enza umaskandi kodwa-ke endaweni una something ayenzile umele uluntu kulento engiyifunayo. Okay, so as umuntu ofuna ukumela ulundi, if there was an opportunity or grantiwe ukuthi mhlambe ucollaborate nomuntu, would you prefer umuntu wala okhulele khona osedlondlobalile or someone from outside? Mina yabona ngize ngisebenza noBabulanga iyona into engayicabanga leyo ukuthi naye ikhona kuphi okungcono ngoba ezinye zezinto siyezenza sicabanga nabantu ukuthi abantu hawo NKR wathi mayisuka wawucula nomcula ngaphandle khona umuntu othile maybe mhlambe uphinde ngakho isithombe no thina ama-artist asolundi siyicabangelana uBabulanga mhlawumbe bengathi yena akasizana but ithina kumele siye kuyena siyocela so lento engayenza ngathi yazi ngizama ukuthi ngikhulume naye kuqala maybe mhlawumbe nganginike opportunity before ngiyocula ngaphandle nabanye abantu so ngaprefer ukucula naye ukukhuluma naye sacula ngoba ingoma nansi iyenza mahala-ke kimele ulundi lonke. Okay, kulezi ngoma osuzenzile yiphi nje wena oyithandile noyibona ukuthi iyaphumelela nje kuzo zonke lezo sowubhalile futhi ungasitshela ngayo ukuthi ichaza ukuthini kwakungani izimbhale ngayo? Ingoma zami kahle kahle nje since ngiqale i-brand ka-NKR zo-3 ngawabala ama-remix zo-3 oqala uthando lwami yayikhuluma ngothando ngoba nami ngiyathanda ukuthi ngigcizelele ngothando ukuthi sithandaneni singa-abhuzani singashayani into kanjalo ngoba kwenzeka nje so yayikhuluma ngothando maybe ngasho ngithi ngangizama ukuthi ngakhe isithombe kubantu ukuthi mabathandane mhlambe omunye sengathi i-personal kumina wangikhuluma ngothando nomuntu engithandana naye mhlambe ngingasiza nalapho kodwa okukhulu ukuthi ngisuke ngidlulisa umlayezo kubantu ukuthi mabathandane nabaxabene bebuyisane nabashelanayo omunye neomunye ithuba beqhubana so like into kanjalo so yeah itrack yami yokuqala bese kweleyo ingoma yami-ke le ngifisha Shuthozani lama naye futhi enencazelo yakhona wayesiyenza kuningi-ke kumina ukufeza iphupho for ukusebenza noBabulanga 2 ukusebenza nomuntu osekhaya simele indawo yangakithi 3 iyona ngoma engayibona ukuthi ngangisiza ukuthi ngikhuphule igama lami as NKR because uBabulanga uyaziwa uyahlonishwa so ingoma yami isasicula nje ngoba ngithe sengiculile ngothando bathandana abantu so hayi ngizama ukwenza ingoma ezongena kwi-club because uthando lwami alingeni kahle eklabhini akubhengeki yabona so bezojayiva sofika funa abantu beshelana khona la so bathi no ayenze ingoma yami siyenze ibe ne-vibe elikunjani yomdanso so sasifakulaanga-ke then esingomlilo 3 wamuhle uthando ngibuyela lapha ngi-edela lapho ukuthi ngomeka umuntu wakho noma semnikile uthando ngcome phela muhle whatever okumalana nothando yabo. Do you think as umuntu okhulele la olundi ikhona i-sense of inspiration oyifakile kubantu bangakhona as effect ukuthi i-video yakho uyishuthele la and it is boosting up ulundi? Ikhona impela ugqugquzelo zongelela ngethi zomzulu
ngishaya izigisi ya khona lokho ukuthi ngiyakhuthaza ama-artist amaningi ngikhuthaze nabantu basoluntu ngoba okubalulekile siye sizobe khona nabantu ukuthi umculo asindawo ethizeni useze waduma ngoba eseseThekwini abamsupport. So engangikwenza mina ngishuthi G.T.K.Y.A ngangenzela ukuthi ngigayine isupport nokuthi lento ukuthi ilocal iyasupporteka be support italent ngoba zikhona ingane emakhaya ezifisa ukucula but ithi iqala ukucula kuthiwa hey wena ufuna uyobodokotela wena hey uyoba into ethile ingane igcina ingakwazi ukuthi yenze music. So ngangikwenza ngifaka ugqugquzelo emndenini endaweni cha supporteni sikhona ama-artist ngangigqugquzela ngokuthi asingagijimise ngaphandle siwenze izinto ngaphandle asiqale ekhaya sithole uthando sithole support then mase ngaphandle sengafika uMongezi ngaphandle uyangazi ngikhona ngo-NKR ayizingoma ekhala ngani usazogijima hey ukhunjani NKR udlala somewhere yabo usiyaphakamisa abatshele wangakithi akwazi naye ukuzidla ngami yabo ngathi mangifika ngale kuthiwa uyamazi NKR awu man loyo angimazi mina loyo kuthiwa umculo ongakini ayi angimazi abantu kanjalo. So ngazama ukwakha into kanjalo ukuthi ngithi mangiphuma bebe khona abangikhombayo bengangesabi. Njengoba usakhuluma ukuthi insizwa yomZulu ade usho kunendaba yenkinga yemndenini nongasupportani kwesinsikhathi awushela kwabakho abazali ngoba vele abazali abaningi sebefuna ukuthi iy'ngane zabo zibe nama-careers lawo azongenisa kakhulu imali futhi nale misebenzi iphezulu kakhulu bathi noma ukhetha umculo bathi ngoba kweseka noma kwaba yinto nje abangayithathi serious. Vele nanoma bikuphi lokho kuyaziwa ukuthi before uqala into eqalwa wena ezingane abayithathi serious abazali ngaphandle ukuthi beze bekukhombe bonke yazini wena hamba lapha lonto isuke right kubona. So ngaba nayo vele ama-challenge ke for ukuthi mangiqala music ngiqala into ukucula kuthiwa chitha isikhathi ngigisa amabhloko because ayengakhokheli just ukugcoba ukugeza njalo. So ugcina usufela esikoleni ngangafeyilanga na-grade 10 ngafuna ugrade 10 ngafeyila ngaqala phansi. So ngathethiswa ukuthi yena sengize ngifela ugrade 10 ngeba ngenza lo music kanti aba-understand ukuthi yona into engiyithanda njengoba nawe isimongezi uthanda ubodokotela siyafana nje indlela esicabanga esifisa ngayo. So kodwa kwakhula ngoba kulele kuthini ukuthi sikhombise abazali uthando lento esiyenzayo beze besithande. So ngaphusha-ke until manje sebangisupporta sebabona umsebenzi noma imali engakangeni but sebeyakhola ukuthi hayi ngalingilanga niqhamuka noplastic sidle kumnandi. Uma ucabanga kwakusiza kukhona umthelelo wabakhona ukuthi abazali bangakuseki ekhaya? Uba khona umthelelo kodwa noma ngingawuthathi personal ngithi mina abangesekulungile but mina kusuke kungikholisa ukuthi okay let me prove them wrong ukuthi lento engiyiqalayo iyona lento engiyiqalayo ingabondla bona lento engiyiqalayo ingawondla imindeni eminingi yabo. So yeah bayakhuthaza ngoba the more support ngithi lo uyadlala lo phushe hard uzibona cha lento engenza ikhona ngelinye ilanga uyibona phinde futhi uyigxeke lo akadini until ngize ngifike phezulu bese kuyila khona-ke gcina sekholja hayi no ayisomehlule. Abangani bakho-ke hayi sonke-ke sibaningi sakubona uvela ku-Channel O i-music video yakho wazizwa kanjani ngaleso sikhathi ubona ukuthi hawu ngempela yimina leyo iphupho lami liyafezeka sengivela nako-Channel O yabo i-channel enkulu ebukelwa abantu abaningi? Lapho-ke ngisajabule namanje inyanga yami yokuzala uJuni senze ngiyabona cha shuthi uJuni kwakuyinyanga uyiyona yona izinto ezinhle deliver nge-right ngajabula ngakholwa futhi ukuthi mina lo kodwa-ke ngoba i-effort engiyifakayo ekugcineni kumele kube na-something eyenzakalayo. So ngasho ukuthi hayi no yimina ngijabule ngithathi-ke idumo noma ezisengemkhulu but improvement yale nto engiyenzayo ukujabula kwabantu i-team yayisebenza laphana ijabule umphakathi ujabule yabo baningi abantu abajabule. So ilokho ngijabulisa ukuthi simele indawo yangakithi sengangaba-ke ngami kodwa ngoba idlala ku-Channel O ingolundi omunye-ke sengathi hayi ngo-NKR le nto namsupporta nje kodwa ingolundi ingalona lo wayekhona lapha. Yes. Bangaki abantu obona ukuthi mhlawumbe endleleni yakho yonke sebezamile ukucekela phansi kodwa namhlanje ubonga lapho khona? Lapho-ke bengakabazi ukuthi ubaba ufuna ungicekela phansi kodwa ngiyazi ukuthi vele
bengithande bonke abantu. So anginayo into negative sister, ngithanda ukunaka izinto ezipositive zodwa, ngithanda ukuhlala nabantu abapositive because ekugcineni mawuzona into enegative ugcina uphelelwa amandla ukuze umuntu kuthiwa wenze i-hit wahlala nabantu abanegative abakhuluma into ey'bhedayo abamudiscourageayo agcina naye semonishutha ayikho leyo nto. So akunaki lokho, ngihlala nabantu abathanda izinto ezinhle abangisaphothayo. So ngasho ngithi angibazi abazama ungicikela phansi, but I know ukuthi bakhona, ukuthi ubani angibazi, ukuthi bangaki angibazi. Kukhona abantu abasha-ke lapha emakhaya mhlawumbe abafisayo nawo ukuthi bafane nawe ngelinye ilanga bebele kuma-TV abazalwane bejabule. Mhlawumbe amazwi ongabatshela bona ukuthi abenze kanje noma ubayale ubakhombise ukuthi impilo isengaqhubeka ngekhono lakho. Okay, ngathini umuntu osekhaya njengamanje owenza umusic, okubalulekile ukuthi lento oyenzayo ingaphakathini nansi into eshaye thina njengoba usubona NKR nje edlala ku-channel osesenze nolanga sizoyenza leyo nto. Ihamba ngothando, ihamba ngesiphiwo. Yebo ukhona abayenza ngothando but isiphiwo singekho kodwa igcina isiyisiphiwo emehlweni abantu. Nesikolelo sibalulekile, ingisi into ekuyona nefunakalayo. So abantu abafunde, ngakhuthaza ukuthi mina mawuyenza kodwa qala esikoleni, ufocus esikoleni, ufunde uqede njengoba senza nathi. Then-ke sungayenza umusic ngothando, hayi ngoba ubona omunye umuntu sibabona abanye beyadisana, akusizi akusebenzi, kodwa nje uthando. Bese-ke uyiphila-ke lento ungayi-imitate, ungayikhophi, ungathi ngoba sengivele ku-channel vele I know abaningi sebethi NKR asaphuma endaweni, asithi NKR asasibingeleli seyibhakama. No, mina ngilo muntu enguye, ngihleli la ngibuyele eSpania, ade ngiyoSpana sengizowenza interview music. Into kanjalo zama ukuthi abantu bengayifake into, beyiphile, beyithande and afocus umuntu asebenze ngamandla. Ansi from ekuqaleni from 2010 up until 2020 njengamanje abantu asebekusaphotile endleleni yonke, yini ongathanda ukudlulisa kubona namhlanje? Ngadlulisa ukubonga kakhulu, bengayeki noma kuthiwa ngiyabushelela ngoba ayekho umuntu operfect. Khona esike sikwenze nathi ungaboni to wrong athule umuntu. Ngiyangithanda ukuthi beqhubeke neseke noma ngirong angilanda umuntu angijene okuyikhona khona ndoda bedila. So ngizokwazi ukulungisa inkinga yami ngoba siyakhula nami ngingaboni mhlawumbe ngixobe anginakanga kodwa ngibonile. So ngibonga kakhulu, uNkulunkulu uzosikhanyisela okuhle mangithola okuhle nami ngizobonga back. Okay, ofuna mhlawumbe ukuthi uzoplan event ufuna ukuthola u-NKR ezomperformela mhlawumbe inamba zakho ama-details wakho na Facebook nako manje noma isimo sinjena kodwa-ke ngiyatholakala ama-performance lawa live siyawadlala, ngiyatholakala. Ngangifolow Instagram NKR_ the artist, Twitter official_NKR, Facebook NKR official, page lelo because kwi-account yami sekugcwele angisakwazi ukwamukela abantu kodwa ngisazobhlokha sikazi. Yeah, kwinamba ngiyatholakala ku-0614889938, kwi-email info.nkrsa@gmail.com. So ngiyatholakala, ngiyadlala emaphathini, engwarini noma ngikuphi. Sha into yakho ngwenza into yakho. Yeah. Siyajabula kakhulu butwami ukuba nawe namhlanje and being umuntu okhulele la olundi enoqale khona wasi sethola ithuba waphinde futhi decide ukuthi uzoba la ekhaya. This is Zululand Studio TV. Igama Zama Ngubane. Kanti siyatholakala on all social media platforms, Instagram, Twitter, Facebook, as well as YouTube, Zululand Studios TV. Siyabonga kakhulu ngokuba namhlanje.